Ngengane zawo sinzima isimo kowesifazane ona-31 owalala naseLesotho wayelanda umuthi eZimbabwe. Lokho kuvele kwi-VN kadadewabo ebikela kuyethuleleni TV njengoba-ke begcine bekudalula ukuthi owesifazane ona-31 ubukeke neminyaka ebheke ko-94 nako-110 makwenzeka. Sawubona kuphi nakuphi lafunye khona lo musi njengamanje ukubingelelayo yena Mathunda Gqozi Ntombi mqamela mehlakha abanye baqamela umathwazi. Ngrawethu ngaphandle komusho isikhathi sakho udadewethu nomdadewabo-ke wasisi lo ubonakala la esithombeni uchazile wenzeka kudadewabo ngesikhathi-ke eze ebanjwe na. Ngaphandle komusho isikhathi sakho na i-VN yakhe echaza. Yebo bhuti Nkosazana ukhuluma noSiphesihle Ngwavuma. Kodwa kumanje ngisemtuba edukuduku lapho kuhlala khona usisi wami noma fisa kulamana bomama bethu. Ngicela usizo Nkosi yami ngisazi singenze njani. Bengithi ngizama ukwenza ividiyo yami nami. Inkingi network incane akuvumi kahle nedatha lami vele selincane. Usisi wami una-31 kodwa manje sewushintshile sovela bengathi ugogo. Uqala ukugula ngo-2022 usiza kalitholi sampa ibhedlela yonke indawo usiza silitholi akusekho lapho singayanga khona bezele besithi lapho siyakhona eThekwini besithi usisi zothola kodwa sika sesithole Nkosi yami manje umqondo wami ubuhlungu inhliziyo yami ibuhlungu ngale ndlela ngisazi simele ngenze njani ngomntana mama ngiyambona siyafa una-31 kodwa manje futhi isimo sakhe asikho kahle ngiyambona ukuthi vele amandla kasenawo kuyabheda. Una-31 kodwa isalukazi ngathi sina 110 kunzima besicela usizo kumanje ngisedukuduku ekhula ngizosenza nesithombe lapha vele asevele anakhuzana ase-right khona una-31 masiza bathi angazi bathi waba yini bathi ngazi ilumbo kanjani kodwa manje angazi nami simele ngithini. Uyagula lo muntu kakhulu akaseza noma phisiwe yonke into akase uphila nje ngamapheni usuku nosuku mina sithenga ama-Green Power 3 nePanado kusekuseni aqedile akakhona ukuhamba angicabanga ukuthi lesi sifo akusona nje ngoba ndimqala sevela senengane unanengane neminyaka 8 isikhulile ingane yena kumqale nje wathola leyo ngane edlula khona wagula waloya nje into endle emabele thola ngalo kwamakuthola ngale ndlela mhlambe sicheka basho ukuthi waloya umuntu ngoba umshuthu kanjani ngazo sithi into zabo abazenzayo then wamshintsha wamenza kulesi simo uyagula la muntu akekho kulesifo akusona isifo uyagula nje lo umuntu ogulayo nathi sesihambe yonke indawo usiza silithola ngendlela abasho ngabathi masambe sicheka basena yena lo muntu waloya wazi umuthi walanda eZimbabwe ngazi kanjani base futhi lezi nyanga esamba uzo basasikhohlwe thina sizoze sithole usizo njengoba size siya ku-Prophet umama nisafisa ageja nakhona ingakho sesicela usizo ngoba asisazi kumele siphi. Yabonga.